Ngathi ngishaye naye ingoma ebhova nje kancane ngoba maphathi efika. Awuthi ngibavala umlomo kokugcina-ke wemvelase Mhlengemali. Njengoba wazi nje ukuthi angisiyena umfana owande emlonyeni kakhulu, ngibhova elincane mina. Awuthi-ke ngikuthintele lapha emuva khona ngizobavala umlomo kokugcina-ke ngci namhlanje. Awulale nanakho. Ngizothumelela i-SMS kulelo zwe alibonwa noma ngabe usemajukujukwini ngizize ngiphuphe namba yakho ngizothumelela i-SMS kulelo zwe alibonwa noma ngabe usemajukujukwini ngisize ngiphuphe namba yakho ngizothumelela i-SMS no kulelo zwe alibonwa nangezi noma ngabe usemajukujukwini ngisize ngiphuphe namba yakho ngizothumelela i-SMS no kulelo zwe alibonwa nangezi noma ngabe usemajukujukwini ngisize ngiphuphe namba yakho sengabulawa indlala ngisele ngedwa yilokho ahamba nekhathi leli ezikuma noma ngabe usemajukujukwini ngisize ngithole umuntu oyongiduduza sengabulawa indlala ngisele ngedwa yilokho ahamba nekhathi leli ezikunu noma ngabe usemajukujukwini ngisize ngithole umuntu oyongiduduza sengabulawa inkemane ngisele ngedwa yilokho ahamba nekhathi leli ezikoma noma ngabe usemajukujukwini ngisize ngithole umuntu oyongiduduza ngizothumelela i-SMS no ulelo zwe alibonwa noma ngabe usemajukujukwini ngisize ngithophe namba yakho.